Sanibona nofuna njani. Ngizodlulisa ukuphoxeka nokudabuka nokuhlungu engibuzwayo mina. Yize kodwa kungaphathelene nami noma kungahlangani nami, ngiyafisa ukwazi umnikazi wabo ukuthi yena uphila kanjani kulobu buhlungu ngoba ubuhlungu. Ngizokhuluma ngobhuti la uLuve bafowethu. Lensizwa idliwa ayadliwa amandla ayiphila ikhona ayadliwa amandla ayiphila. Kulo December nje ngeke sikuphike lokuthi ubhuti Luve uphethe ngengoma. I-album artist elikhiphayo uzwa kune voice yakhe into ebuhlungu. Hayi ngoba efeatureiwe kodwa ama-artist ayishintsha zenze yena. Angazi noma bona bangakujabulela yini ukuthi ngishintshe mina ngizenze yena ngqo. Ngithathe into yakhe njengoba injalo ngisebenzise kwami umsebenzi. Angazi noma bangakujabulela. Ngilalela i-album kaMjolisi kunenakuzana kune voice kaBhuti Luve. Angimuzwa kodwa angiboni kodwa lapha yana ku back cover kaMjolisi kubhaliwe ukuthi featuring. Kulimit kune voice kaBhuti Luve. Angimboni kodwa lapha ku back lapha ngemuva ukuthi ke la kubhalwa khona ingoma ukuthi featuring. Kumenzi kunengoma manje edla abantu ikhona ivoice kaBhuti Luve. Angimboni nakhona lapha yana ngemuva akabhaliwe ukuthi featuring. Ibhlungu ke leyo nto leyo bafowethu. Angazi abafowethu nomuza ukuthi kungani bengamlandi ngoba bayawuthanda umsebenzi wakhe kunokuthi bavile beyishintshe bezenzena ekhona ephila umuntu owenza iqiniso uyedwa kusewumashileke. And zonke le ngoma la abayishintsha khona bona ama voice bazenza uBhuti Luve zidla abantu. Lento yaqala ngosikweletu wayishintsha wazenza uLuve wonke umuntu usezenza yena. Kubhlungu kakhulu lokho okwenzakalayo. Kubhlungu and bayamlimaza bayawubulala bayawuqeda umsebenzi wakhe manje. Ibhlungu lento lebafowethu angazi ukuthi ngathini mhlawumbe omunye uzongizwa omunye mhlawumbe uzoyibona. Angisho ukuthi abafowethu ba wrong noma angisho ukuthi ke ngiyabagxeka kuze kuthiwe nomona. Kodwa ngiyafisa ukuthi uma kungathiwa lento yenziwa kuwena uma uthi wena i-right ungayijabulela yini noma ungayithanda yini. Angikwazi ke mina ukuthi bafowethu ngiyaqala nje kulonyaka lo ka2022 angikwazi mhlawumbe onolwazi akangichazele ukuthi kwenziwa yini. Umubona kukhona insizwa ezisuke zithatha kakhulu kushuni wakho wena kukuphatha kanjani lokho njengomfo kaDubazane? Mhlambe ngoba phela siyazi ukuthi ushuni umuntu ufike awukhande bese kuba nabantu abazowuthanda bese uyadayisa lo shuni lo. So wena kukuphatha kanjalo uba sibaboni labanye bangavumi? Now ngiyabonga. Ake ngiqalela. Akukho right. Akungiphathi kahle. Nenyoni ngeke uyichutha amaphiko isandiza. Uyilinda if obuso uyayichutha. Mina ngakwela misayidi bafana nezimbungulu badla igazi lami ngisaphila. Uyabona baningi abantu bengifonela bethi awusizwa ingoma ethi eculo sibani ukhona na? Ngisuke kungekho. Ngithi mina ubobheka i-album ngemumva. Mawuzwa nje kukhona okusaluvanyana. Uthatha i-album ubheke ukuthi kubhaliwe ni featuring Luve. Bangabhalwanga ukuthi featuring Luve. Uwazi ukuthi iscam leso. Mangabhalwanga ukuthi featuring Luve. Uwazi ukuthi umlingisi loyo. Ukulingisa uLuve akukhulisa umaskandi. Ngalesi sizathu sila kumbuso wamaciko. Uzoba khombisa phela abantu ukuthi wena awuyona imbongolo uliciko. Akukhulisi umaskandi mangabe ufika uBoluva woza nevoice yakho sizwe into entsha. uLuve masebe u5 kuthengwe muphi? Sanibona. Ngizocela sikhulume ngento ezimbili ke njengamanje. Sizokhuluma nje ngodaba oluthinta uBhuti uLuve
ngizocela uqala nje ngalo. Mina bakithi bengingazi ukuthi uma ngabe ngiye ngasebenzisa lo yamfo kuthiwa imeya kazwelonke ngokuthi mhlambe sengiphazamisa umsebenzi kaBhutuluve bekungeyona inhloso lokho akukho engaye ngakwenza noma engiyokwenza ngithi ngiphazamisa omunye umuntu emsebenzini wakhe. Ngicela ukuxolisa kakhulu, ngicela ukuxolisa nje kakhulu. Ngiyabuka ukuthi njengamanje kuyaphumeka esandleni ngokuthi ke manje i-TikTok igcinisa isikhulumisa izinto okungezona. Ngicela selivaleke lo daba. Ngiyaxolisa kuBhutuluve angakaze asho lutho kimi kodwa ngiyabuka ukuthi ngempela lokhu kukumphazamisa. Ngiyaxolisa.